Ngiyethemba u-Amanda ngikhuluma naye. Uthe nakimi please call fona kusasa, uzonginika uthando lwakho. Nanamhlanje uthe ngifone kusasa. Uthe nakimi please call fona kusasa, uzonginika uthando lwakho. Nanamhlanje uthe ngifone kusasa. Ngicela ukubuza kuwe Amanda, uthi wawulala usasemncane. Umama wakhethe kusasa ekuseni, sizovuka siye edolobheni. Ngicela ukubuza kuwe Amanda, ukuthi wawulala usasemncane. Umama wakhethe kusasa ekuseni, sizovuka siye edolobheni. Uthe nakimi please call fona kusasa, uzonginika uthando lwakho. Nanamhlanje uthe ngifone kusasa. Awusho ukuthi uyangithanda, futhi awusho ukuthi awungithandi. Awusho ukuthi uyangithanda, futhi awusho ukuthi awungithandi. Ngithola ukuthi abanganini bakho uyasho ukuthi uyangithanda, kodwa inkinga yakho usabinqikiza lapho ngoba alingifuni. Ngithola ukuthi abanganini bakho uyasho ukuthi uyangithanda, kodwa inkinga yakho usabinqikiza lapho ngoba alingifuni. Awusho ukuthi awungithandi, futhi awusho ukuthi uyangithanda. Noma ungavele.